abanye bosala befakazile, abanye bosala beshumayelile, abanye bayosala bekhiphile amadimoni, abanye bayosala benikelile, abanye bayosala bazalwane bebhabhathisiwe. Hallelujah. Uma ngabe sebuya, uthi uma ngabe libuya ilimo lethu, uthi wena ingabuye ukuphi na? Lapho sifunda khona abazalwane, ngiyazi ukuthi izindaba iyona ndaba kuma event akhona, iyona event esele ukwenzeka. Sizwile beprofeta Isaiah beprofeta ngokuzalwa kwakhe uJesu. Ubaprofeta bathi beprofeta bathi hayi ukhona ozayo bazalwane, ozayo elithi ntombi ethi bethi siphiwe indodana sinike umntwana, sizalela umntwana. Yingakho njalo ngokhisimusi kushunyayelwa ngendaba kaJesu ezalwa. Weprofethe abaprofeti kuqala. Kuthema ngabe kufika kuTestament Elisha wazalwa uJesu. Lakho lokwatatazela indoda okuthiwa Herod mazalwa uJesu. Sizwa nayithi uphi lozelo eyinkosi nayifuna ukukhatha kuyena, kanti yayingafune khona kokothaba, yayifuna ukumbulala. Hallelujah. So in nowadays bazalwane sengathi ucheck sisa siphila einsukwini zokugcina. Sibona izinto ezenzakalayo ngaphakathi endlini kaNkulunkulu nangaphandle. Ngoba bazalwane izinto ezenzakala ngaphakathi zitshela ukuthi umphakathi awubehave kanjani ngaphandle. Yabona nje makuhlanyana izingane lezi kuthiwa ziyahlala, then obvious wonke intombi engakholwa singathi awu thina singoba makuhlanyana angisho uma behlanyela lokuthi beye emadadeni, ngisho uma benza into nje yabona uyibona ukuthi le iphambene nokuphila. Amen. Hayi ke kuwesi uma ngahlanya mina. Hawu. Amen. Kuwesi ngoba livele libi gospel lithi ngqi linganyakazi. Amen. Ngoba sekona umuntu ebebukeka njenge role model yabantu abaningi. Mina nje ngiyazi ukuthi njengoba ngisindisiwe songene eminyaka emingaka nje ngisindisiwe. From 94. Wongabazali. Hallelujah. Khona nje ngihamba nabo sidla ama birthday okuzalwa. Mina ngidla kamoya nedla physical, mina ngidla spiritual and the physical. Hallelujah. Nokusamba kanti owazalwa ngo94. Amen. Amen. Lapho bazalwane nesifunda khona lithi kwabonakala abazalwane ifu. Yeah. Amen. Yes. Uma ngabe libonakala ifu lalizosusa uJesu. Yeah. Wayekathi uJesu bazalwane shayiwe wenziwa zonke izinto waze wafika la khona engcwathwa khona, wafika lapho khona avuka khona ethuneni ngosuku lwesithathu. Amen. Engizona namhlanje uJesu uyabuya bazalwane. Uyabona noma singakhohlisana kanjani, siyabona sidlale sizeshayine ngenqakala sithi but Jesus is coming back again. Hallelujah. Lokho kufunakala isikhohlwe. Ngiyabathanda abanye mabeyikhulumela akazi noma kuyinto ekhona kodwa bathi leli gama elithi Bible lisho ukuthi be informed before you leave the earth. Before ushiya umhlaba ufuna ukwazi ukuthi Jesus is coming back again. Hallelujah. uJesu uyabuya. Yes. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi abafundi babesagqolozele ngezela usheshe ngifike lapho engiyakhona begqolozele phezulu kwafika ifu lathatha uJesu lenyuka naye. Akhona umhlaba lesasofela sithi abanye abambonanga nangiyana eshone emafini. Lahamba naye. Uma ngabe lihamba naye kwase kuqhamuka ingelosi izosho ukuthi hayi izobahumushela lento eyenzakala kuthi njengoba behamba futhi uzobuya kanjalo. Yingakho ngithi yona event esele yokubuya kaJesu. Namhlanje our government ulalele Ascension Day ukwenyuka kwakhe kade fuke ethuneni 50 days ebese yanyuka ingoMay. Ngitshela abafundisi ngalo ukuthi le funeka siyenze next year. Amen. Asibuyisele back. Amen. Kuye ukuyisela ufaka lapha ekhalendeni sekafaka amanye ama-holiday nje wabona ukuthi yebo afuna somebody thina awasasivuni. Bafuneka sibuyise ukuthi uJesu wethu wenyuka. Hallelujah.
after 50 days. Amen. Amen. And njengoba masithi uyenyukene sobe futhi simemezela ukuthi uyabuya futhi. Hallelujah. Uyabuya uJesu. Ukuthi njengamanje abazalwane uhlezi ngakwesemene uyasimusela ukuthi hayibo akuthi mangabe kufika isikhathi sokuya sonke sibuyele kuyena. Amen. Yingakho lithi siloko sifunda kumpostoli Petro lithi abanye abantu hayi kulibala. Ulibele bethi hayi kade yayikhulunywa lo ndaba njengoba namanje abantu basho bathi kade yayikhulunywa le ndaba kanti iBhayibheli lisela ukuthi ingoba esibekezelele. Hallelujah. Ukuthi sonke sibuyele kuye kungabikho noyedwa obhubhayo. Amen. Ukusho obhubhayo ayibhubhele yena. Amen. Bathi sibekezelelwe. Thina awutshela bakholwa ukuthi hayi ukuthi ubekezelelwe. Hayi mtshela thanda ukuthi ubekezelelwe. Ngoba bazalwane ukuthi esebuya. Hayi bafowethu. Lithi iBhayibheli lami nelakho. Lithi kuyokhala icilongo ngengelosi. Lithi uma ngabe likhala leli cilongo bazalwane. Lithi abantu bokuqala bayovuka. Shuthi thina siyothi uma ngabe silizwa lidlule lingene emathuneni phansi. Khona kade bangcwatshwa kodwa bangcwatshwa benophawu. Lithi bafike bavusa. Jesus. Binyuke nabo. Esikhathi benyuka bema. Lithi thina sikhona enyameni. Into engenzeka manje, into engenzeka nje namanje. Yobandulela. Kwangokho nje kungenzeka. Amen. Hallelujah. Uyazi ukuthi lapho ohlezi khona mhlawumbe kunomzalwane Nthiya olapho ongcwatshwa nje uhlezi nje. Uma ngabe khalitelongo uyovuka qali bese wena uyamlandela. Hallelujah. Ngoba yinto inkulunkulu yenzi uyovuka qali bese thina siyabalandela kodwa soguqula masinyane. Oh Jesus. Soguqula masinyane. Bese sihlanganisa inkosi emafini. Hallelujah. Yazi lezinto sengizothandaza. Ukuthi uJesu njengoba ehlezi lena emazulwini uyasinxusela. Njengoba sikhuluma nje. The tribe uMamatende ukuze kuyise uphefumulo edukile. Yazi lokhu futhi ukuthi uma sekhala icilongo sisazoke sihlale lapha yana 1000 years silapha yana. Oh hallelujah. Emkhathini. And that's why amadimoni etatazela ngoba asazophelelwa ispace. Asazophelelwa ispace. Ngoba sisazohlala khona abazalwane. Sihlezi nomyeni wethu. Hallelujah. Sisazohlala khona. Lithi inkosi sohlala bese kuthi lezi ezisalile singamfuni uJesu zizosindiswa ngelazi igazi. Oh hallelujah. Njengoba nje say grace ngalelo langa ngoba ngasadala uJesu yobe ngasangena ehlezi nathi esiwota. Lithi iBhayibheli azesule izinyembe azesule inyembezi. Bese eyigolozile ezilingolozane namhlanje bese sisindiswa ngelazo igazi elika Jesu lobe ngasaqualify ngaleso sikhathi. Uyabona manje kusesihlalo somusa Christ. But kusasa kuzoba ijudgment. Hayi ke lapho kobe kujudgwa futhi ngiyacabanga ukuthi phela abasindiswa ibona babo behlulela nesizwe kodwa baba nansi indaba kobe kujudgwa yonke into esiyenzile. Amen. Uyokujudgwa nje kuthiwa wanikela kanjani entembeni. Amen. Wayejudgwa nje lokho nje. Twaka. Ngomfilimu kudala wasumshumano ngakithi. Yebese akukho abazalwane okobe kusele kujudgwa indlu kaNkulunkulu. That's why lithi iBhayibheli uma ngafunda abaKorinte lithi sonke songena imisebenzi yethu bazalwane iyofaka ngisho emlilweni. Kuthiwa hayi ezinye zophuma simthukasa ungazuthi iphunyuka egandaganda kade ziwe egandaganda kwinqika. Zingene khona kodwa imisebenzi isayiphelele emlilweni. Amen. Kobe ngadlala kobe ngasiniswa amahleza. Jesus is coming back again no matter what. Hallelujah. Noma singalala namhlanje but solala sibhekile njengabantu basendulo. Abantu mabehamba umkhonto bewubekela ngoba bayazi uma befika kufuneka beshonele. Solala sibekile indaba futhi simlindele uJesu. Hallelujah. Ukuthi abuye. Amen. Kunomhlabelelo ohlathelela ngesingisi. I would hope to see you there where all the things
where all the same sonke bazalwane siphelele khona. Nami I wish ukuthi sihlangane khona lapho. Jesus is coming back again. Hallelujah. Singashumayela bazalwane kodwa fanele sikhumbuzane ngale message ukuthi uJesu uyabuya. Yingakho le message yakho bathi njengoba nimbone enyuka uzobuya futhi kanjalo. Uzobuya kanjalo. Kuyobe kubuhlungu ngalelo la. Yingakho lithi izwi lenkosi khona bekhuluma khona ngosuku lwenkosi. Kuyobe kubuhlungu ngoba abanye bayosala bephemile. Osala bephemile. Ngoba bazalwane, let me say this. Kunezinto ezibuke kungazuthi sisabantu khona kanti ayibazi khona. You know, sishumayela kwenye indawo ngapha ngaseFryhead. Inhliziyo yami yababhlungu ngathi ave ibhlungu inhliziyo yami ngabantu abahleze emasontweni ngoba bathi babambe khona kanti ababambile khona. Oh Jesu. Ngikhuluma kahle ngoba mina ngumuntu wesonto, mina ngisontile mina. Ngaqiniswa mina. I know. Ngiyanazi kwabanye basebeyangizwa la besaqiniswa nabo. Ngenza izifundo zakhona. But ngemhlangisindisho into engayibona ngabona ukuthi hawu kanti bengihleze eduzane kwendlela yokuphila. Ngihlezi nje eduze kwayo. Awusala sebefakazile. Ufuna sithanda sebazalwane. Ayikho enye into fanele ube informed. Ngoba bazalwane abanye uNkulunkulu esehlulela abantu. Lithi iBhayibheli ofunda isambulo lithi kunempethu yakhona eyobe ibadla ingapheli. Ibadla bengapheli njalo bona. Lithi futhi abanye bayofisa ukuthi kufa. Abanye abantu bayofisa ukuthi ukufa kuze kubo. Nokufa kuyibali